Gogo, niyakhumbula nje nimela nomama nikhala ngingasaboni. Ye, kwakunzima gogo, bengingaboni nje ukuthi ngiyophinde ngibone futhi. Ingane yami. Kuzoba nzima shem. Yibo, bengakhona ukuthi uzabona mngani. Yibo. Yo, sibonga inkosi. Kodwa uNkulunkulu muhle insuku zonke ingane yami impela. Uyabona kodwa ukuthi imithandazo yami iyasebenza. Wena ubuneviki uthandaza lo Jesu wakho. Ukwenzeleni? Awakwenzelanga lutho. Wena mntana usize ikhona zamkhulu wakho. Yize ezivula amehlo ukuthi ubone. Hawu kodwa gogo, wena uyohlezi ubukela umthandazo phansi ngoba kwenze njani ngempela? Wena gogo ucabanga ukuthi uphilisiwe uphilile angasindiswa imithi le yakho namanzi nje anezinto zomentshisi ikona okungakuphilisa uphilisiwe. Hayibo gogo, kahle imikhuleko yami nje iphilisa uphilisiwe, hhayi le mithi yakho. Gogo, mama, sekwanele manje. Okumele sikujabulele ukuthi sengiyabona. Niyekele lokhu kukhombana mama. Qinisile ngane yami. Yebo gogo. Ah, kodwa gogo kuqabula pho. Ah, usaqatshulwa. Kusho ukuthi bakhona sabaqabula. Hawu cha gogo, ayikho leyo nto. Hayi, wathi ngihambe mina nisale kahle mnganami. Na usale kahle ngizokubona ntambama ngijabulela nje ukuthi uyabona ngoba nakho-ke futhi ukwazile ukungiqhaqha bo. Hey, mngane wami akunankinga. Asabe ngukhaphi. Nisale kahle-ke. Mzukulu. Ko? Cela ukuthi ungabojiki, ungajiki kaloyo mama loyo. Ubuye. Yini wena? Wangikhunsulela amehlo nje. Hayibo gogo, kodwa ngempela umngane wami wakudlelani? Ubani owakutshela ukuthi umngane wami uyena wavala uphilile amehlo ngempela gogo? Awu gogo akuhlukane nje nomngane wami. Uyabona wena? Hayi. Ulele kunye, kube kubili, kube kuyavusana. Lala laza bazokwengula. Ngi-happy la khona. Hayibo, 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 hayibo ma, hayibo, hayibo ma. Ma kwenze njani? Kungani ulele kanjena? Mntanami, ngisenkingeni mntanami. Ngizwe iy'nyawo zami zishisa vuvu. Uma nje angikhoni ukunyathela. Uma ngithi nginyathela ngazo, ngathi nginyathela phezu kwezinaliti. Hayibo ma, Angikhoni ukuhamba mntanami. Hayibo, hayibo ma, ubungangifoneli ngani? Kodwa Yo, ikuqale nini yona lento impela? Mntanami, iqale ntambama nje mntanami. Hayibo, hayibo. Hayibo ma, ufuna ukungitshela ukuthi kusukela izolo wena selokhu ulele kanje? Yebo ngane yami, izandla zami nezinyawo zami azisebenzi. Uma ngithi ngiyabamba izandla zibamba, uma ngithi ngiyanyathela ngey'nyawo azinyatheli ngane yami. Hawu kodwa ma, kube ungifonele kube angizange ngilale kubo kaphilile, kube ngizile ngazokusiza musi nje. Hawu mntanami, akusisizi lutho. Zama ukungibamba mntanami, ungiyise endlini encane. Ngiphathekile ngane yami. Hayi kodwa ma mina ngizokubamba kanjani kodwa ungaka? Zama ngane yami, angithi ngizele wengane yami zama. Ayi, zama ngane yami. Ngizozama la. Zama ngane yami. Asabe ngane yami. Oy, ngiyajunga nami. Ayi, mama, asibo. Ngane yami. Mama, asabe ngane yami. Thola ngane yami inyawo. Inyawo. Yo, Zahlaba ngane. Uyasinda, uyasinda wena. Yo, mntana sister. Yo, okay, ngangqongqo. Ngangqongqo wena. Gogo. Gogo. Hey. Ubukeni lapha? Ukwenzela itiye. Hayi wena ngiyakwazi awusuki ke lapho. Liyashona ilanga uhlalele lapho umuntu omdala. Iyazotela. Ma? Iyazotela. Riyatsotela. Hayi ngiyakwazi. Wena yabona nje. Yabona nje ngazi nephinda ngazi kangakhi uyayenza shema. Awuyakhuluma uBishop Makamba. UMakamba. Amakamba uzibeka zonke etafuleni. Ngimthanda kabi. Ngimthanda kabi. Gogo uthi ngithele ibhula ezingakhi kanje? Hayi esodwa mntana msilungile. Phela mina ngiyakwazi gogo namhlanje iphuza ezingaka, namhlanje iphuza ezingaka awuqondakali nje. Phela kuya nokuthi uyakaza kangakanani uswidi. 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 Ngiyakuqonda gogo. Yo. Nami ngizokujoyina lapho kumakama. Yebo, hawu uyatsotela uyakhuluma. Riyatsotela. Hey. Hey, wena gogo. Gogo wemanga. Nani tiye gogo. Ngiyabonga mphuphuthi yami. Ah, kodwa gogo. Hayi ngiyabonga mntanami ngetiye. Nami ngiyabonga gogo ngongenzele kona. Ngiyazi ukuthi wena ungisizile. Ngiyazi futhi ukuthi wena ungenze ngabona. Ngicela ukungixoxela kabanzi gogo ngalezi zikhwama. Wena mntanami le khwama zamkhulu wakho. Siza abantu abaningi. Yabona uyakhetha. Uwekhethe wena ukuthi unikezwa le khwama. Zinikwe wena futhi nabo abale bakukhombisa umuthi ofanele uyisebenzise. Bayakutshengisa ukuthi uyisebenzise kanjani before kufika isikhathi sokuthi wena uyoyisebenzisa kubantu. Le khwama mntanami siza abantu abaningi. Yo, hayi gogo nami ngiyabonga. Ngiyabonga gogo. Ingathi ngizothanda nje lezi zikhwama. Hayi phela awukhethiwe uzasithola kodwa ungakhethwanga uzokusithola. Positive mama. Yazi ngisafuna ukubona leyatsotela le yakho. Yini gogo? Riyatsotela. Gogo uchitha isikhathi sakho nje. Ngiyambona gogo isikhathi sakho sonke nje ubuke lo baba gogo. Kufanele ngibuke wena. Hawu gogo nawe. Hawu. Sure. Futhi ubheke mntanami. Yazi le khwama. Zinendlebe namehlo. Uyalalela uma ukhuluma nami. Oh, makhuluma nazo gogo. Uyalalela. Hayi. Hayi, ngaze ngathanda inkosi le khwama. Ngiyabonga gogo kakhulu, ngiyakuthanda na gogo wami wemanga. Mntanami. Yabatshela indaba zabo nabo. Ngiyababona gogo. Yaliwa kuba ngamafa. Hayi. Wena gogo bangahlala nawe. Wena nje ayazi ngashonela ngokukhuluma nje gogo. Gogo wemanga ngiyabonga yazi gogo kodwa. Hawu nami ngiyabonga umzukulu. Gogo wami wemanga. Uyabona mntanami, ngiyavuna manje ukuthi yimi lo osogezwa nguwe. Yami ngihanjiswa wuwe ukuya endlini encane. Kaze mina ngoneni? Hayi ma, kambe uthe kwenzekeni ukuze izinyawo zakho nengane zakho kungasebenzi? Mntanami, bengihleli ngale endlini yokuphumula ngane. Izinyawo zami zishisa ngane yami. Ngizishisa ngenye indlela engazi ukuthi ngenze kanjani mntanami. Athi ngiyasukuma ngawa phansi. Angisakhoni ukubambezela, angisakhoni ukunyathela. Simali endlini. Awu nyasha nyasha nyasha. Inyawo zami Nkosi. Nyasha nyasha. Bandle kwenze njani mntanami? Kwenze njani? Bandle, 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 bandle. Ushiswa yini manje? Manje. Makoti, amanzi, amanzi makoti. Amanzi, amanzi. Hey. Lwandle. Yabona. Isichitho. Hayibo. Buthakathi buni lobu? Umama uhlanganaphi nemithi yezichitho? Buthakathi buni lobu? Hayibo, umama uhlanganaphi nemithi yezichitho? Yo. Yabona wena. Hayi ngiyakuvuma shem. Yabona wena uyayenza into yakho, uyenza phambi kwami ngingaboni. Hayi, yabona wena uyinja yegame. Hayi ngiyakuvuma. Ngiyinja yegame mntana. Hawu uyinja yegame shem, uyinja yegame. Yabona bathi inja yegame. Basho wena ntombazana. Hey ma, yabona wena you are the best shem. Udeserve ukuthola i-award. Uwena owenza uma kaphilile ukuba aphelelwe umsebenzi. Uwena owenza uphilile ukuba angaboni emehlweni. Ingane ingenaphi ezimpini zenu? Yingoba ngangikutshela ukuthi uphilile uhlakaniphile esikoleni. Yingakho wenza nje. Hayi ma, hayi ngeke, hayi ngeke. Yabona wena, hayi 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 hayi, usathane uqobo. Hawu ma, uma kaphilile umloyelani? Umloyela ukuthi yena ukwazi ukwenzela ingane yakhe izinto ezinhle lezi wena ongakwazi ukungenzela zona. Umthengela ifoni ka-6K. Yingakho ngangikhuluma nawe ngikuxoxela izinto ezenzeka khabo uphilile, wavele washintsha waba nje. Wavele waphenduka idimoni usathane. Hey wena. Ucabanga ukuthi mina ngingaloya umngani wami? Vele. Ngiphinde Vele. ngiloye umngani wami. Yebo, wena. Ungithatha kanjani ngempela kanje? Ukuthatha kanje. Yazi ufuna ukukhombisa ukuthi uyaloya wena, umloyi. Yini le? Yini le? Uyibizani ke le? Uyibizani le? Uyibiza ntoni? Ungitshela ukuthini lento engakwazi ukusebenza, ngakwazi ukuyema? Le mithi le. Yini le? Uyibiza ntoni? Eyami le mithi le. Uyithola kanjani le mithi? Thakathi, thakathi. Ngithatha kanjani ngempela? Ucabanga ukuthi mina lo ngiloye mina umngani wami, ngiphinde mina ngiloye umngani wakho, ungithatha kanjani? Yini le? Yini le? Ibizwa nto, ibizwa ngani ke lento? Ibizwa ngani le? Yini ke lo? Yini lo? Akusibo ubuthakathi lo. Hey wena uyithole kanjani ubuthakathi lobu na? Uyithole kanjani le mithi? Angifuni wena ukuthi ngithole kanjani. La ngithole khona ngiyitholile. Yabona akukho okufihliweyo okwenzeka ebumnyameni okungeke kuvele ekukhanyeni. Uyabona uma bethi umuntu uyavuna besuke besho wena uyavuna manje ke ngikutshele ntombazana. Izinyembezi zabantu aziweli phansi. Waze wangiqalekisa bo. Waze wangidelela ngani ngokuzele yezwa. Uyalazi lithini iBhayibheli wena? Ye lithi hlonipha uyihlo nonyoko. Onjengawe. Izinsuku zakho zande ezweni. Soze ngimhloniphe mina. Leyo mithi le mithi le eyami ukuthi ngizilaphe. Oh mangigula. Hayi wena just cut the act. Enough is enough. IBhayibheli lithi ungaliphathi neze igama likaNkuluNkulu uma uthakatha. Bona isichitho, izizwe, ukuhlupheka, ukwethebula. Yebo, umona usungaze ukuwenza isilwane esinje. Umachaza ngane yami. Ayikho into ongayichaza. Ayikho. Sokungaze kufe umuntu ngenxa yomona. Yazini, lalela la, lalela ngikutshele. Mina I'm done ngawe, yezwa Mantuli, ngikhathele wuwe. I'm done. Enough is enough. Ngikutshele, yezwa, uyangizwa? Usufana nomuntu ofile la kimi. Ngikutshele, ngiyahamba, ngiyagoduka la kakho. Uzosala la uzibone ukuthi wena uphuma kanjani. Gogo. Ngena. Hawu, mngani wami kanti wena? Hawu, kwenze njani? Yo mngani, yazi. Ngiyaxolisa mngani wami yazi. Ngiyaxolisa ngakho konke okwenzekile kuwe, kuwe. Yazi ngicishe ngalahlekelwa nguwena. Hayi mngani, ungaxolisa kulona iphutha lakho. Kwenze njani mngani? Mngani, ilona iphutha lami ukuthi mina ngihambile ngakhulumela safuthi ngawe, ngikujabulele mina mngani ukuthi uyaphasa nakini ukuthi niphila kanjani mngani. Ayi. Mngani, angisakutholi mina manje. Ukhulume kubani? Awobani labo? Ukhulume mngani, angikuzwa kahle. Ayi mngani, yazi nje eish yo. Yazini mngani, ngifisa sengathi ngingabuyela esibelethweni sikama ngizalwe ngomunye umama, yabona? Manje mngani, owabazali asikhetheli, kuzomele vele ngamukele ukuthi loya nguye nje uma wami, nguye. Ngathi angazi ngavele ngibuyele esibelethweni sikamama, ngivele ngizalwe kabusha sha. Yo, ngithole omunye uma ngoba manje abazali asikhetheli, ayikho into engizoyenza ukuthi nje ngiqhubeke ngamukele ukuthi uyena uma wami loya. Mngani, kwenze njani manje? Seniphinde nalo futhi noma ngakho kwenze njani mngani? Mngani yazi ma Mzukulu wami engimthandayo. Gogo wami engimthandayo. Wena ubizwa yini? Angithi ngakutshela ngathi angisakufundi la ekhaya ngoba umama wakho uyathakatha. Bengizobonela umngani wami. Hayi, umoya wami awuvumi mntanami ukuthi icale labazali kodwa isigwebo usukele ebantwaneni. Awuvumi nje umoya wami, akuvumi mzukulu. Ngane yami, ngikuxoxele phela imoto yamama ibuyile, indlu ibhadelwe konke. Sibonga ugogo lo dayisa iy'nkomo nomuzi wakhe wasemakhaya. Ngiyambonga ugogo shem. Hayi, siyakubongela mama. Siyabonga nawe gogo. Nasami sekamereni. Kunjani manje? Ngiyabona wena ukwatela ukuthi ngithi lo mntwana ngimfuna. Hayi gogo, kodwa kahle kahle usuzosikhethela ukuthi siphila nobani asiphili nobani. Umngani wakhe nje lona kusuka kudala abasakhula. Hawu gogo, akuphi ingane space. Yo, come on bogogo. Ha, hayi. Bona kukangani ukukhuza ukuthi ukhuluma iy'ndaba zala ekhaya kuma-stranger. Ukhuluma manje ukuthi imoto ibuyile, ukhuluma ukuthi umuzi ukhokhelwe. Ukhuluma kanjani le nto wazi kahle ukuthi umama lo mntwana umthakathi? Usuke umngani wami futhi gogo. Gogo, kanti yini ngawe? Usuwunkulunkulu wena wasemhlabeni. Hey, akumangaza-ke. Hamba. Hayi. Mngani, ulele kanjani? Oh mngani, ewani vele la maphilisi onginike wona. Yazi ngilele njengengane encane. Amaphilisi okulala lawa la mngani. Ubungekho right izolo. Bekwenze njani vele? Izolo. Hayi, besikhuluma ngani vele izolo mngani? Mngani, ukhulume ngabantu okhulume aba-wrong okhulume ngabo ngami mngani. Angazi nje mngabe ukuningi okhulume ngomama wakho ongekho right nokuthi angisakhumbuli nje mngani, kodwa nje khona izinto okhulumile mngani ngokuthi uma wakho wenzeni mngani, kube kuningi nje mngani, angazi nokuthi mngani ngiyakwazi emfundweni zami angazi kwenze njani mngani. Hayi, hayi mngani, yazi nje eish mhlawumbe bekuyi-stress ngoba nje eyi umama akekho right, akakwazi ukuhamba, izandla azisebenzi. Hayi mngani nje kuningi, kuningi. Hayi bo mngani, manje kuze kanjani ukuthi ulale lana? Kumele ngabe bowubheka uma wakho. Hayi mngani, yazi ukuthi bengingikwazi ukuyobhekana nomama ngale ndlela ayiyo. Bengisafuna nje ukuqina isibindi before ngiye ekhaya. Ngiyaxolisa kuzwe lokho mngani. Hawu. Mngani ithi ngivuke ngiyokwenza ukudla sigeza ngizokwazi ukuhamba sokubona uma wakho. Hayi okay ngizokulandela mngani. Hayibo mama kalwandle. Yo. Sabona mama kaLwandle. Hey bo. Ma kanti isimo sikanjena sibi kanjena. Sibi sibi ngane yami. Nginaze ngazimosha. Ngithi ngizama ukubuya endlini encane. Yo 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 yo. Lwandle. Hey bo, ngicela uma wenzele umama ukudla, mina ngizomgeza. Kuzoba right mama, kuzolunga. Ngiyabona mama ukuthi uhlukumeza umuntu onenhliziyo enhle kanjani, okuthanda kanjani. Buka manje uzokusula amasimba wakho. Mina bengingeke ngize ngikusule, bengizowayeka awomelele lapho kuwe. Ngifuna uhlupheke mama. Isikhathi sakho sokuthi u-acte manje siphelile. Kuzo-acta mina. Uzohlupheka wena manje. Ngiyakutshela, uzohlupheka wena. Hayi bo mngani usamile namanje. Ha? Ngane yami, Yebo mama. umusa wakho angiwudeserve. Uthando lwakho alungifanele ngane yami. Ma, uyakudeserve konke lokhu. Ube umama kumina. Waze wangikhulisa ma, waba neziyalo kumina wangiyala njengomntanakho ma. Kuzolunga. Ngiyabonga ngane yami. Uphilile wena? Kanti ifoni yokwenzani wena? Sithi uhambe la wena ekuseni ubuya ntambama uthule nje awusho lutho. Eish mama yazi isimo sibi kubolwandle. Isimo sibi ngempela umama kalwandle uyagula mama. Yo. Akasakwazi kuhamba izandla zisebenzi mama. Manje-ke awusakwazi ukuthi ufone uthathe ifoni noma ifoni iyakusinda. Uthathe ifoni ubeke endlebeni uchaze ukuthi kwenzakalani. Cha mama kusiko lokho. Mama yazi umama kalwandle akasakwazi kuhamba nezandla zisebenzi mama. Nanokuthi ke sivele sapheka samgeza ke mama. Manje ngoba ulwandle bekalana waye ulwandle angachazanga ukuthi uma wakhe uyagula. Unjani kodwa umngane wami? Eyi mama isimo sibi laphayana akabi ngcono. Kuvele kuba worse nje. Hayibo. Yo hayi. Ngizavuka kusasa ekuseni-ke ngiyombona. Mama, ngisacela ukuthi mangabe uhamba ungangishiyi bandla. Ngicela ukuhamba nawe. Kodwa manje ngisayophumula. Hayi kunankinga ngane wami hamba uphumule uvuke ekuseni sombheka. Kulungile mama. Sawubona ma. Hayi bo, iyaphi indlela? Eyi, sawubona umngani wami uGrace mama. Umama Lwandle. Kakhulu. Ini, utawusangani wena? Uyongibona ukuthi Hayi bo gogo, umama kalwandle mama uyagula akakwazi ukuhamba. Nimbona ukuthini lowo mthakathi ngoba uvuna akutshalile. Hayi gogo usuqalile-ke le nto zakho. Nizangikhumbula. Hayi. Ngawakhumbula amazwi wami nina hambani. Ugogo ukhuluma njalo. Ngangikhumbula nina. Ugogo wakho naye. Hayi. Eh ngiyabonga. Ngiyabonga. Hluba iqanda. Spikiri. Yo. Wangisebenzela. Tente. Tente. Shayindi. Buyele ekhabo yona. Hawu mngani wami kwenze njani kodwa uvelelwa yini ngempela? Hawu kodwa. Mngani wami, isimo sengiphendula ingane encane yazi mngani wami. Ngiyagezwa manje, ngiyahanjiswa endlini encane. Eyi awazi nje mngani. Hayi. Hawu mngani wami akungitshele kahle kwenzakaleni vele uma kuzosuka ukuthi awusakwazi ukuhamba. Mngani, yazi bengihleli ngibuka i-TV. Ngathi ngihleli kanjalo, ngiyazi inyawo zami zishisa mngani yazo. Ngathi ngiyasukuma, ngawa mngani phansi. Ngingasakhoni nokusukuma. Hawu ngiyaxolisa mngani wami yazi. Kuzomele kodwa siye kodokotela-ke. Hawu zodwa mngani wami. Hlalelani ngami kodwa. Uzoyithathaphi imali yokuya kodokotela kodwa? Cha khuleka mngani wami. Ngizokusa mina kadokotela. Phela mina imoto yami isi-fully paid sengibuyele emsebenzini. Nendaba yendlu yami isilungisiwe. Ha? Nje. Ini? Yonke into ise-right. Uthini mngani? Imoto ibuyile. Indlu kanye ne konke kukhokhiwe nje. Yebo mngani indaba ngathi uyamangala nje. Hayi mngani wami, yazi ukuthi ngikujabulele nje mngani yazi. Hayi ngiyakubongela mngani yazi. Zonke izinto mazihamba kahle yazi. Oh hayi mngani wami ngiyabonga. Okay. Ziphike le ngane zingibambise wena sikuse kadokotela manje. Philile! Kunobuhlungu ngapha. Philile! Lwandle bo! Wephilile! Asivele phela songibambisa wena. Awukhoni nokuvuka ukuthi uhlale kancane. Eyi, wangibambe kabuhlungu mngani. Eyi angikhoni yazi mngani wami izandla zona. Hawu nina manje senihamba ilanga lonke. Nithi ngidleni. Yo mama, siphi isimo laphayana umngani wami. Into engiyibone lapha namhlanje angikaze ngiyibone mnci. Ngiyoqoqela amagwababa echubane. Gogo, yazi umama kalwandle. Hayibo uphuma izibungu ezinyaweni gogo. Yazi kunokuthi abe ngcono uya phambili gogo. Uthi kwenze njani akakaphuma lezo bungu? Akasakwazi ukuhamba gogo. Uthi kwenziwe yini? Uthi kwenze njani akazangakwazi nokuhamba? Hey gogo, uthi bekayahlalele nje abukele i-TV. Emva kwaloko wezwa kushisa iy'nyawo. Makathi uzama ukusukuma uthi wavele wawa phansi. Emva kwaloko-ke nje azange aphinde nje akhona ukuhamba. Kushisa iy'nyawo. Anikakabuyi noma nisafuna ukutshelwa. Nifuna ukutshelwa. Sibona ini gogo? Ukhuluma ngani? Gogo? Kushise anikhumbuli ngephupho lami. Sakhumbula Angini ngaphupha ngisha. Kwenzakalani emva kwalokho? Kwenzekelwani? Kwenzakalani kulwandle ngesikhathi lapho? Ulwandle. Nyasha, nyasha, nyasha. Inyawo zami Nkosi. Nyasha, nyasha. Lwandle kwenze njani mntanami? Kwenze njani? Lwandle, Lwandle. Wangena gogo washiya inyawo. Emva kwaloko wena wamchela wathi konke okwenzeka kuyabuyela kumnini. Emva kwaloko uphilile wabanjani? Ma, kwenzakalani? Ma, kwenzakalani ngomngani wami? Ma, sengiyabona. Ma, ngikona ma. Ma, ngiyabona. Ngiyanibona mina gogo. Ngempela ngane. Ah, sengiyabona. Ngiyanibona mina gogo. Ngempela ngane ukhuluma iqiniso. Yebo. Uphilile gogo. Hayi. Uphilile gogo naye wamchela naye. Ukhuluma nawe ukuthi konke lokho kwenzeka kuphilile akubuyele kumnini wawo. Akaboni namhlanje ngoba uyabona. Kulungile lo mthakathi uyavuna uvuna kutshalile. Ngithi umona. Yebo gogo. No, no. Ah, cha, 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 gogo ngeke ngize lokho. Ayimxolisa kulona iphutha lakho. Kwenze njani mngani? Mngani, ilona iphutha lami ukuthi mina ngihambele ngikhulumela safuthi ngawe, ngikujabulele mina mngani ukuthi uyaphasa nakini ukuthi niphila kanjani. Gogo. Mngani. Washo gogo. Iyahlangana lento manje. Umthakathi induku uzibiyela kumnikazi. Yabona umona uyabulala. Hayi gogo, it's Washo gogo. Hayi buyaza ngikakholwa. Andakholwa manje umthakathi. Umngani wami wonke, ngimthembe kangaka, ngimthanda kangaka. Umona uyabulala. Uyabona umona uyabulala. Kade usho gogo ukuthi umona uyabulala. Ngithe induku zibuyele kumnikazi zibuyele. Uma yaza ngikakholwa namanje. Hawu gogo Angithi umngani washo. wakho enhloko yenkomo. Zibuyeleke induku. Hawu mngani wami Uphi manje? engimthanda kangaka. Uphi manje? Kunjani manje makunje? Ungakuthembi umuntu gogo. Kunjani makunje? Hawu, bengihlezi ngimlwela njalo gogo, ngihlezi ngilwa nawe ngenxa yakhe.